Nginibingelele nonke. Namhlanje ke siletha indaba ebuhlungu kakhulu eshiya abantu abaningi bekhuluma futhi bezibuza imibuzo eminingi. Kubikwa ukuthi umfana oneminyaka engu-14 obudala wase-Scottsburg eKZN ushone esimweni esibuhlungu esisaphenga. Ngokusho kolwazi ke olusabalala emphakathini, lo mfana ke wayesanda kushawa unina ekhaya ke ngenxa yenkinga ethile yomndeni. Okumangazayo ukuthi ngemva kwalokho akazange abonakale ethukuthele noma elwa nabantu ekhaya. Wahamba waya kwelinye igumbi elingaphandle kumuzi. Emva kwesikhathi ke kwatholakala ukuthi seshonile. Lesi sigameko sishiye umndeni womakhelwane kanye nomphakathi wonke uthukile. Abantu abaningi bathi bekungekho umuntu obecabanga ukuthi kungagcina kwenzeke into embi kangaka. Njengamanje ke kulindeleke ukuthi uphenyo luqhubeke ukuze kutholakale kahle ukuthi kwenzekeni nokuthi yini ebehamba emqondweni walensizwe encane ngaphambi kokuthi isweleke. Mayimshaya kanjalo ukuthi uNgcebo uvile kangakhombisa ukuthi ukwatile noma unjani. Wahamba waphuma waya kwenye indlu engaphandle. Kuthiwa nje wafika wayivalela lapho-ke. Wadonsa igrinder. Wayilimaza ngayo lapha ekhanda, wayilimaza waze washona. Lolu daba ke luphinde lavusa ingxoxo ezinkulu ngeenkinga zempilo yengqondo einganeni nasebantwaneni abasha. Ochwepheshe bavama ukusho ke ukuthi kwesinye isikhathi izingane zingabhekana nobuhlungu obukhulu ngaphakathi kodwa ke zingabonisi ngaphandle. ESouth Africa sekuye kwabikwa nezinye izigameko lapho izingane ezincane zizilimaza noma zishona ngemva kokubhekana nengcindezi, ukuhlukunyezwa noma inkinga enzima empilweni yazo. Abantu abaningi emphakathini manje banxusa abazali ukuthi bakhulume nezingane zabo, bazilalele futhi bazame ukuqonda imizwa yazo ngaphambi kokuthi inkinga zikhule. Siphetha ke ngokudlulisa amazwi enduduzo emndenini nakubo bonke abantu abathintekile. Kwangathi ke umphefumulo walengane ungaphumula ngokuthula. Ungakhohlwa ke mbukelo ukushiya umbono wakho namazwana nje, kodwa sicela senze njalo ngenhlonipho ngoba umndeni osadlula esikhathini esinzima kakhulu.